ubaba uShobeni ngendlela uNkulunkulu akamupha ubuchopho ngayo owakha into yaphila yasebenza ngithi awumnguni neningizimu neAfrika yonke nakuba sengibele ibhimbi ngene ngoba kufanele ngiqala lapha kuManana ngoba uManana nakho ndakathola ngithuba ngenxa ukungaphatheki kahle ngoba asisaphilile kodwa ke ngithi ke dudu emndenini walapha na eGraniscopo sithi kwaba buhlungu kakhulu kwavela khona bese sizongena la ekutheni ke kwabhlungu okusivelele ngoloku 2006 ngifikela kubaba uNgcobo okuyena waye umdayiso engane zoma ephethe kwezokuxhumanisa kunomfowethu umqapheleni Magubane nabo bonke ababekhona bafike bangemukela njengomJaphane izizwe sangibiza ngosomgunqu igama ethi mJaphane ngalithola kizo izingane zoma umuntu ke ulale izolo ebhlungu nakuba ke besilokhu sizama impilo yakhe ubaba ngoba sibe nesikhatshana mina ngixhumene kakhulu nomfowethu uShobeni okhuzwayo konke kade kwenze kube ngibikele so ke nje ngithe namba mayizolo ngizumzimba ungishiya ngase ngithola ngomfana wami uqala indaba esethi phuthuma ubaba ufonele umfowethu ubaba uShobeni khona sekwenzakalile ngavele ngaqonda ukuthi sekonakele sithi ke siyabaculi siyabaphathi singabaholi baseningizimu neAfrika ingane zomazi ikhombile indlela omunye umuntu engizosho ngithi Thabekhulu nawe mfowethu ulanga njengoba wahamba zikhona intombazane ezizile ingane zoma waphinde wabuya omunye umuntu engizomkhalisa kakhulu ube nechaza engane zoma umfowethu ngizwe emchunu ngoba ngifuna ukumdlela wethu umculo ntombi kaMJaphane uye waphakanyisa ingane zoma njengale ngoma njena edlala yonke indawo ethi nibaphelanga nje basebenzela mina so ke siyakhala kakhulu siningizimu neAfrika umuntu engakhuluma zabhede kodwa ukukhulu engibongayo emndeni kwakhuzwayo uneqiniso ukushintshela namhlanje uthi ngoba uphila naye kusasa mayirabone sengcono umuntu ongasamthola sefonini lokubaba leyo nto abantu basemakhaya baze bahamba behlale hostela bezithomile abantu bakwakhuzwayo ngithi mfowethu ukhuzwayo uhambile umfowenu thina sesibheke wena ngoba uvele kade nibambisene bungathi wena omdala ngendlela kade uyihola ngayo indlela odubheke ofalayo evile ezayo sonke sebesikhona sizokwazi ukuthi sizobeka indima bese kuthi intombi kaMJaphane zonke siyabakhalisa bonke abakhona sithi tukuthi iningizimu neAfrika yonke yabona sibonge kakhulu Khabazela siyabonga kakhulu ugubhela iphimbo ke lika mJaphane ubaba umJaphane lo wakamkhize ebezozwakalisa ke naye ulaka lakhe kanti ke njengamanje sothole sesibheke khona ke ezindabeni zehora leshumi usekhona usikhumbuzwa kaMkhize umfoka Mhlaga insizwa iqhamuka lafana kwaMgayi